EkaJakobe 5 verse 14 umkhuleko oqinileyo olungileyo unamandla kakhulu. Abacwaningi beBhayibheli abaningi bayazi futhi bayaqonda ukuthi umthandazo ubaluleke kanjani empini kamoya. Yize kunjalo bambala bawusebenzisa ngokwempela futhi ngendlela ephathekayo. Kodwa kunaloko siveza ukubaluleka kwempi yakamoya okukhona emkhakheni yezempilo. Impi yakamoya kanye nomthandazo kwakungenzelwe izinkonzo zamantende abahambisa ivangeli kanye nezinye inhlangano zamasonto. uNkulunkulu unikezile leli thuluzi kubantwana bakhe ukuze sikwazi ukusebenzisa igunya lethu lakamoya kuzo zonke izigaba zempilo. Ukuze umbuso kaNkulunkulu ume uqine. Minyaka yonke abantu bakhala kwimoya yamadlozi ukuba ibheke imihlaba yabo iyenze ivunde kakhulu ukuze bavune isivuno esihle. Lokhu kwenziwa izinyanga ezichela igazi lezilwane, amathambo noma imlingo efakwa insimini. Lokhu kwenziwa ngisho nabasontayo. Ukuhlanganiswa kwayo yombili lemihlaba kamoya akusiyo into uNkulunkulu angayiboni. Uyabuza ehlehla ethi, ake sibone ukuthi lawo mathambo amilayo azonenzelani na? Noma nibuza kwabafileyo, akwesibone ukuthi bazonenzelani. Izaga 15 iverse 29 uJehova ukude nababi kepha uyayizwa imikhuleko yabalungileyo. Ukukhala ngokuncenga kwababi akunakunakwa nguNkulunkulu ngoba bakude naye. Labo abathakathayo kanye nalabo abenza okubi angeke izicelo zabo ziziwe nguNkulunkulu kuze kube bayaphenduka bavume ukona kwabo. Uyabusa phezu kwakho konke. uJesu unikeziwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Kodwa ke sinikeziwe ukuzikhethela ukuthi ubani esifuna abe sesihlalweni sobukhosi bezimpilo zethu. Imindeni yethu, amakhaya ethu, amasimu ethu, imiphakathi yethu kanye nezwe lethu. Bekumele sithathe uNkulunkulu kuzo zonke izingxenye zethu zempilo kuhlanganisa izindawo zethu zokulima. Singakhuluma naye ngezinkinga esibhekene nazo bese siyathandaza sicele kuba asehlisele izibusiso zakhe ezitshalweni zethu kanye nasemndenini yethu ngesikhathi ezinzima. Uma kunjalo ke umhlaba udinga ukubuyiswa ngokuthi sivume ubufebe bethu, ukuthakatha, ukuchitheka kwegazi nezinye izindlela zethu eziholela esiqalekisweni. Izichronicles zesibili u7 verse 14 Bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami, bakhuleke bafune ubuso bami, baphenduke ezindleleni zabo ezimbi. Ngiyakuzwa ezulwini, ngithethelele izono zabo, ngiphilise izwe labo. What a beautiful promise. Njengalabo abafinyelela ebungcweleni bukaNkulunkulu ngoKristu uJesu, simele ukuthandaza, sikholwe uNkulunkulu ngezwi lakhe kanye nezithembiso zakhe, ukuze amasimu ethu nemiphakathi yethu ibe nempumelelo. Sithabathe igunya lethu njengabantwana bakaNkulunkulu ngokuthatha uJesu kuwo wonke amakhona empilo yethu. uJesu wasifundisa ukukhuleka. Umbuso wakho mawufike emhlabeni njengalokhu kwenzeka ezulwini. Umbuso kaNkulunkulu umbuso okhazimulayo ogcwele zonke izibusiso kanye nokunakekelwa nguBaba ngayo yonke indlela. Lapho kukhona ubuNkulunkulu nokuthula kuhlale kukhona. Lapho ingane zikhula kahle empilweni nasekuhlakanipheni. Lapho iqiniso nobulungiswa bubonakala khona. Ubukhulu bamandla ezwi lakhe bubeka imingcele nomoya wakhe uletha izipho, izithelo, ukuphila kanye nothando. Ulisebenzisa kanjani igunya lakho? Ukusebenzisa igunya lakho kufana nokugxumeka imingcele ensimini. Ukuzehlisa ilapho indaba yokusetshenziswa kwegunya iqala khona. Ukuzehlisa kunguqonda izindlela zikaNkulunkulu ziphakeme kunezethu kanye nokuthi sibe siphambukile. Leli ithuluzi elinamandla ukugqashula iziqalekiso engafanele libukelwe phansi. kuJesu kwakungelula, kodwa wabonakala ukuzehlisa okumangalisayo kuwo wonke umuntu ngempilo ayephila. Throughout his amazing life,
Ukuzithoba phambi kwakhe futhi singenzi ngokuzenzisa noma ngokuphoqwa kungasenza sazi ukuthi ufuna senzeni. uJesu akakazi aziphakamise ngaphezulu kwababa wakhe. Kunalokho ubehlale ekhuluma ngaye njengesisekela sakhe kuzo zonke izinto ayikhulumayo nangezinto azenzayo. EkaJobe 4 uverse 10, zithobeni ebusweni benkosi khona iyakuniphakamisa. Isibonelo esisobala ngalobuntu ukuthi uthathe umhlabathi uguqa ngedolo bese uyathandaza. Nkosi, ngicela ubusise lo mhlabathi egameni lika Jesu. Ngicela ukuthi uphefumulele umphefumulo wakho kulo mhlabathi. Ngiyabonga ukuthi singacela njengezingane zakho futhi uyayizwa imithandazo yathi Nkosi. Phezu kwaleli plaza laseLesotho Nkosi uNkulunkulu, lapho August Basson anikezwa khona igunya lomhlabathi. Sicela ukuthi uhlenge lo mhlabathi usindise, ukuze umbuso wakho ubonakaliswe lapha ukhanye njengelanga kulesizwe egameni lika Jesu. Amen. Igunya lethu lesibili, funa ubuso bakhe ungafuni izandla zakhe. uNkulunkulu ufuna abantwana bakhe babe nobudlelwane bothando naye, lapho bezomazisa khona futhi bamazi ngokujulile. Ezikhathini eziningi imithandazo yethu igcwaliswe ngezicelo kanye nokunxusa kwethu. Uthola ukuthi akukho ukuxoxisana ngobudlelwane beqiniso. Kulokhu ibandla lifana nezingane ezingenayo enye indlela, kodwa ukulila uma ngabe zingayitholanga into eziyifunayo. Futhi ngaphandle kokuhleka okungajwayelekile noma okuncane noma kungabikho inhlobo ukudlelwane kubazali. uNkulunkulu ufuna ukuthi axhumane nathi njengoba enza kuAdam ensimini, futhi uJesu uyenzile indlela yokuthi sixhumane naye. Deuteronomy 4 uverse 29, nimfune uJehova uNkulunkulu wenu niyakumfumana uma nimfuna ngayo yonke inhliziyo yenu nangawo wonke umphefumulo wenu. Okwesithathu, vuma izono uphenduke. Ukuvuma izono nokuphenduka kuyisinyathelo sokuqala sokubuyisela uNkulunkulu endaweni yakhe emfanele empilweni zethu nasemhlabeni. uNkulunkulu ufuna sihambe naye njengamadodana akhe athembekile. Simazise yena kuzo zonke izindlela zethu ukuze enze imikhondo yethu iqonde. Uma uthandaza ngenhloso yokubuyisa izwe, asikho isilinganiso sokumemeza noma sokubanga umsindo emthandazweni esingaba nomthelela kwizibopho ngoba ilizwi lithi
Ngokuba izikhali zethu zokulwa akuzona ezenyama kodwa ngaye uNkulunkulu sinamandla okubhidliza izinqaba sichitha izindlo. Lamandla amakhulu avela ngumsebenzi kaJesu awuphelelise esiphambanweni kanye nasegameni lakhe elingaphezulu kwawo wonke amagama. uJesu usifundisile ukuthi kufanele sikhuleke kanjani, kungabi njengabakhohlisi benza, kodwa ngomoya weqiniso. Mateyu 6 verse 5 kuya 13. Okwesine, cela uzophiwa. Bangakhe abalimi obaziyo abacela imvula ngaphambi kokuba bakhononde ngokungabibikho kwemvula eyanele. Kufanele kube nesomiso esikhulu mase ubona abalimi behlangana ndawonye bayocela uNkulunkulu ehlise ibusiso kanye nemvula. uJesu wathi, celani khona niyakuphiwa. uMateyu 7 verse 7. Aninalutho ngoba aniceli. uNkulunkulu ufisa ukuba size kuyena sicele. Ngisho nakuba ekwazi esikucela ngaphambi kokuba sicele kuye. Ngokwenza njalo sivuma amandla akhe amakhulu, ubukhulu bakhe, negunya phezu kwazo zonke izinto. Nalokho kuyindlela yokumkhonza. Okwesihlanu, kufanele sithandaze. Singathandaza kanjani? Zithobe bese uyathandaza, uphakamise izandla futhi uguqe ngamadolo phambi kukaNkulunkulu ngokumesaba okukhulu ezweni, siphethe inhlabathi ngezandla zethu. Celani intethelelo yabathakathi nalo lonke uhlobo lokukhonza izithombe elokulenzeka emhlabeni. Nicele igazi likaJesu ukulihlenga libuye lingcwelise. Cela yena nobukhulu bobuNkulunkulu bakhe bongamele iplazi lakho. Cela intethelelo ngokuchitheka kwegazi noma wena ungakwenzanga lokho. Phenduka ngokuphakama kwakho lapho ubukade uncike kokwakho kuqonda ngokulima ngendlela yabantu iminyaka eminingi. Ngisho nokunganaki ukuthi kukhona indlela afuna senze ngayo. Phenduka lapho ungabanga isisebenzi esihle ngokuguguleka komhlabathi ongaka kanye nokuncipha komhlabathi ezindaweni zokulima. Phenduka ngokuthatha ngendlela yokungawucabangeli umhlabathi nangokuhlwanyela ngobuningi kuwo sicele ukuba awuthuthukise emva kwesikhathi. Phenduka ngokuncika kubantu nangokungabheki uNkulunkulu ongumnini mandla wonke. Phenduka ngenxa yamazinga aphansi okwengamela bese uyazibophezelela kube sengathi kukuyo inkosi. Mcele aphilise umhlabathi. Yebo angakwenza. Umhlabathi ungawushintsha umbala, ukuvunda nokuma ndawonye iminyaka emibili. Kodwa inzuzo egcwele ngokuguquka ngenhliziyo ephelele ekulimeni ngendlela kaNkulunkulu kuzokwambuleka ngokugcwele ingakapheli iminyaka emihlanu. Unamandla ukusheshisa indlela yokwenza, aphinde abuyise ukuvunda ngendlela emangalisayo. Kepha sidinga ukucela indlela yakhe yokwenza ngokukholwa. Cela isibusiso sakhe semvula, ilanga kanye nokuvikeleka ezilwanyaneni, izifo kanye nomlilo. Nikela iplazi lakho embusweni wakhe. Busucela alisebenzise njengendawo yokuqala ukwandisa umbuso kaNkulunkulu. Lokhu kukhombisa ukuzimisela kwakho, ukungabi nomona kulokho okuphathisiwe. Ngifuna ukukugqugquzela. Kwezinye izikhathi uma ushintshela ekutshaleni ngendlela kaNkulunkulu, kuba sengathi ubhajwe edwaleni noma emhosheni ogeleza ngamandla.
Inkuthazo yami ukuthi ubekezele. Sometimes when you turn uNkulunkulu ungakithi akamelene nathi futhi ufisela amapulazi ethu ukuthi abusiseke. my encouragement to you, Sibuyisele kithi umhlaba ongaphansi komhlaba God is wesitha. for us. Thatha igunya lakho eliqinileyo emhlabathini ngenxa yenkosi kanye nombuso wayo. Njengabaholi sifanele ukusiza izimvu ngokuya emaplazini azo sizazise ngalolu hlobo lomthandazo wokuphenduka nokunikela. Uma sesiqedile sidinga ukuma siqine futhi sihambe ngokuzethemba ngisho kukhona okumeleni nathi. Kunabalimi engibaziyo okuthe emva kokuba beshintshele ekulimeni ngendlela kaNkulunkulu bathola ukuhlaseleka okukhulu ngabanye abalimi nomakhelwane. Lapho iziqalekiso ezivela ezinyangeni zazibekwe phezulu kwabo kanye nemihlatshelo yemigilingwane engajwayelekile kwabenza basaba kakhulu ngendlela yokuthi bajika bashiya izithembiso. Yima uqine emandleni akhe amakhulu bese umelana noSathane. Nazi ukuthi mukhulu ongakini kunalona osezweni. Efesi 6 verse 10 elokugcina, qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Hlomani ngezikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Ngoba asibhekene negazi nenyama kodwa sibhekene nemibuso namandla nababusi bezwe balobumnyama nemimoya emibi emkhathini. Ngakho-ke hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuba ngosuku olubi nime. Ngakho yimani izinkalo zenu ziboshiwe ngeqiniso, nifakiwe isivikelo sesifuba sokulunga. Izinyawo zigqokiswe ukulungela ukushumayela ivangeli lokuthola. Kokho konke nithathe isihlangu sokukholwa eniyakuba namandla okucima ngaso yonke imicibisholo evuthayo yobubi. Namukele futhi isigqoko sensindiso nenkemba kamoya eyizwi likaNkulunkulu. Ngokukhuleka konke nokunxusa nikhuleke ngesikhathi zonke ngomoya. Lo mbuso esingena kuwo wenziwe ngendlela eyahlukile kunendlela yamasiko yokubuswa ngovalo nakwesaba. Sihamba ekunqobeni kwenkosi lokho avele esekuphilisile futhi nokuzigqaja ekuvela ekwenzeni kanye nesiqiniseko sokuthula kwakhe. Ungasabi kodwa hlala uqaphile ngokuhamba ngomoya kanye nokuvikeleka kwegazi lakhe. Roma 8 verse 37 Kepha kukho konke lokho siyanqoba nokunqoba ngowasithandayo. Ngiyakholwa ukuthi nakufa nakuphila nazingilosi nababusi nakho konke okukhona nakho konke okuzayo namandla nakuphakama nakujula nanto enye edaliwe akuyikuba namandla okusehlukanisa nothando lukaNkulunkulu olukuJesu Kristu inkosi yethu. Ngiyabonga izithembiso zakho Nkosi. Siyabekezela siletha isikhalo sethu. Nkosi nalendawo elesotho Nkosi. Sicela igcwale umoya wakho uhlale lapha ukuze udumo lwakho libonakale kuso sonke lesifundazwe namandla amakhulu namandla aphuma ebukhosini bakho. Ngakho Nkosi uNkulunkulu siyacela ukuthi kuyo yonke imithandazo engiyithandazile nalese ngike ngayibeka Nkosi uveze ubukhulu bakho kuleli plaza. Ushintshe izimpilo zethu ngenxa igama lakho egameni likaJesu.